Kusekuncane ke lokho engikuxoxayo. Kwahamba iminyaka ngaqala ngazana nabanye abantu-ke manje abangama-Satanisti abasebenza ngey'nyoka, ababulala abantu ukuze bekwazi ukuceba. Ngaqala manje nganyusa igiya. Ngabayeka-ke laba engathi benza kancane kodwa still babengabangani bami. Ngelinye ilanga ngihleli ekhaya nje ngihleli, ngiyakhumbula khona ngathi ngawa ngalimala. The time ngalimala edolweni, yes. Ngalimala edolweni kwaphuma igazi. Kunokuthi ngilisule kwaba nento ukuthi likhothe. Awulizwe ukuthi linjani. Ngalizwa manje yazi ukuthi no yazini i-test yegazi kahle kahle i-normal mos ku-right. Futhi ngazizwe engathi nginamanye amandla kahle kahle. Later that night ngathi kwakuzoba izinsuku za-December. Kwangeke kuze kube izinsuku za-December, kodwa it was in the middle of the year. Ngaqala-ke manje imoto nje mangiyibona engathi ngiyayiginqa kahle, abantu babenginyanyisa. Abantu abaningi ngangahlali-ke mina nabantu abaningi babenginyanyisa kakhulu. So ngelinye ilanga ngibuya nje esikoleni ngihamba nabangani bami because singabantu abahlezi benemali. Saya edrobheni safika sathenga zonke lezi zinto ezimnandi, sahlala phansi kwamnandi kwanje. Lo oyedwa yena wanikela nge-private party yakhe, ngangokuthi wayengenayo i-private party at all, kodwa wayene-party yokuthi ekwazi ukuchama kuphela. That's all ayenayo. Lo omunye wayesebenza ngomzimba wakhe njengokuthi elala namadoda nobuhle bakhe-ke ukuze ekwazi ukuheha abantu. Mina-ke ngangisebenza ngekhodi yami-ke nokuthi vele-ke ngimuhle-ke vele abantu ngangibaheha ngobuhle bami kuphela. So siphuma edrobheni sinyanyiswa nawe ukuthi kugcwele kunesiphithiphithi vele ngoba vele sasingazwani nabantu. So we were like, no yazini, let's try this. Sathatha ama-2 rand. Kahle kahle imali esasisebenzisa kakhulu enamandla kwaku-2 rand. Sathatha ama-2 rand sawaphosa emgwaqeni. Sakhuleka umkhuleko wasemkhathini. Zawe imoto. Kwawa imoto emini. Zashayisana imoto ngase-cash build. Zashayisana bese kwangathi iphupho because sasala simile, but our souls came out. Abuthi igazi abutha akwazi ukuhambisa emkhathini. That time masenza lokho is the more imali ingena kithi. It's the more actually siceba kahle kahle. Ngisho emakamereni makuthiwa kuyalala mina ngalali. Mina ngivele ngihlale nje esofeni. Begcine ngathi ngibuka i-TV kanti kahle ngikho kwalapha. Kade ngahamba. Kuningi kahle kade sikwenza thina abantu beshada sifike sithandana nendoda, kodwa hayi ngoba mhlawumbe sithanda leyo ndoda. It's because sifuna ubahlukanisa. That's why kunama-divorce kangaka. Hayi ngoba mhlawumbe i-divorce ikhanda ukuthi umuntu usuke engasamthandi umuntu. No, kusesengene umuntu kulowo muntu loyo okhanda uqhekeko phakathi kwabantu. Mashiya imzimba kuningi kade kwenzeka. Njengokuthi besihlala kahle kahle besifuna indawo estable, hayi indawo eyisiphithiphithi. Njengokuthi sizohlala mhlambe endaweni ese-dining room, angithi yabo it's quiet, sibuka ama-TV. That is the time la abantu vele benganakile khona. That's where uyahamba, like angithi umzimba ngathi uyahlala la kungene umuntu okade sebenza ebusuku emzimbeni wakho, wena bese uyaphuma uyosebenza. But inkinga iqala ekutheni umuntu mase ku-recognize amehlo akusesiwena kahle kahle. Noma kuthiwa uyathanda ukucommunicate nawe, angeke uzumuphe i-response because akusesiwena, it's somebody else osemzimbeni wakho. Kuma-divorce sisuke sengenelele idimoni kahle kahle lokufela endodeni noma emfazini. Kuthunyelwe thina ukuthi sizohlasela noma kuthiwa umshado wenu ubulwele ubumnandi kangakanani, kodwa mase sangenelela nje
lo mshado uphinde nje ube mnandi kodwa ugcine nje ngokuhlukana kabuhlungu futhi. Kahle inkosi yethu kade sipraise beyingazwani nezinto ezinhle nezinto ezincomekayo kepha beyibizana nezinto ezimbi nezibuhlungu. So ake sishadile umshado mnandi ngalendlela ukuthi awuyiboni ngisho inkingi, umnandi kuloyal. Usathane okokuqala emkhathini kune TV ekhombisa yonke i-transparency yempilo yomuntu, ekhombisa ukuthi kwenzakalani ngasiphi isikhathi. Masike sabona ukuthi cha kulo mndeni lo kumnandi, kushadiwe kumnandi, ayikho into ephazamisayo, bese-ke inkosi yethu iyasithuma. La isithuma khona it's either izosithuma endodeni noma izosithuma emfazini ngobufebe. Iqala indoda ifebe nomuntu oyi-devil worship noma oyi-satanist. Kodwa ake ngicacise kuqala lento le ngoba engathi abantu bayadideka. I-devil worshipper umuntu ophila emhlabeni okhonza uSathane. I-satanist umuntu owashona kepha ophila emhlabeni ngokuzomosha izinto. So lo muntu loyo uthola ukuthi uzothandana ne-devil worshipper. Mayithandana ne-devil worshipper kube mnandi ngangokuthi engasizwa ngisho isikhala senkosikazi wakhe. Ingoba izinto esanikela ngazo zisuke kuyizona ezisebenzelayo. Njengokuthi mawusebenzise i-private part yakho, mase niya ucansini vele lo muntu uzohlanyiswa ucansi engamcabangi unkosikazi wakhe, emva kwalokho ecabanga ukuthi yazini lo muntu lo uyena umuntu engizophila naye bese eyadivorce. Or lo muntu lo ngimthanda ngalendlela leyo ukuthi ayi unkosikazi wami angithamuzwa kahle, ngcono ngimdivorce. Ilapho ngidivorce ingena khona. Ima-devil worshipper aphila ngalokho nje, inkosi isuke bathume ngalokho ukuthi ayizohlukanisa ngoba umuntu othandene ne-devil worshipper noma kanjani akageji kuleyo mshado akalasti, umshado uyaphela. Ingoba inkosi ayizwani kahle kahle nentenhle, ayifuni nje abantu bephile ezweni kahle kahle la ku-right khona, kumnandi, ku-loyal, ku-right. Enkosikazini-ke ngoba amakhosikazi awiki ebethola indoda eyi-devil worshipper enemali ezomenzela yonke into, kodwa into yokuqala la bimbamba khona ibimbamba ecansini ngoba abantu besifazane bawiki ngalendlela yokuthi mawum-impressa ecansini uzoba happy, ekhohlwe nawe ukuthi kambe nendoda ngishadile nomndeni, egcine sephuma, egcine sekhetha yona le ndoda yakhe entsha, ekhohlwe indoda yakhe endala. Ama-divorce-ke angena kanjalo-ke. Ngisho kubafundisi bekholwa singena kanjalo. Ungene uzwe enkonzweni umuhle, uthola umfundisi sekubiza nje eqhawula, uyibuze nawe ukuthi kuza kanjani ukuthi manje lo mfundisi, ukubona umfundisi sekucela inamba, umfundisi sefuna ukuthi umvakashele. Mase umvakashele vele lo moya okimi uzongena kuye, wehlisa umoya lo akanawo kaNkulunkulu, egcine sebamba lo wami bese egcine sedivorce umfazi wakhe. Size endabeni zasey'bhedlela. Abantu bayagula bakwethu esibhedlela. Abantu abaningi abakholwa. Abanye balahlekelwa yithemba. Okuyibona-ke abantu esisebenza ngabo-ke labo. Abantu abalahlekelwa yithemba. Kakhulukazi umuntu uma esegula kakhulu ubona ukuthi no yazini noma engaguli kakhulu kodwa sizomsebenzisa ilo. Mhlawumbe umuntu esekhaya ephathelwe yikhanda uma efika esibhedlela mhlawumbe kuthiwa hhayi unenkinga yenhliziyo. Lowo muntu loyo siyamcindezela, sifike ngephupho simjoyinise, fast simjoyinise. Vele ungumuntu ohambayo vele. Siyamjoyinisa. The time ejoyina kunokuthi isikhathi sakhe sibe side ukuthi ephile, ethwetshulwe yithi, simthwebule thina. Evelafe bese lapho abe yi-satanist. Kube umuntu osesebenza njengoba spiritual husbands, spiritual wives, ehlasela abantu ngamaphupho. Sisebenza kanjalo ngalabo bantu labo. Bese size kuma-abortions. Kahle ama-miscarriages nama-abortions actually in real life izinto ey'ngekho. Kodwa ngesimo sokuthi
niyathandaza 24/7 through midnight ngo-12 ngo-4 iy'khathi zethu lezi sisebenza ngazo. Uthola ukuthi ayikho indlela esingakubamba ngayo, kodwa indlela esingakubamba ngayo ukuthi sibambe le ngane le oyikhulelwe. The time ukhulelwe thina sibona ukuthi ngcono si-capture-ishe umphefumulo wengane oyikhulelwe, then siyayithatha siyayihlwitha kuwe siyikhulise thina ezingathi eyethu. The time sikhulisa ngale emkhathini ilapho khona sesithumelela mhlawumbe ifika ngephupho, mhlawumbe ithi ifuna imbuzi, ifuna igazi, ilambile, iyonyiwe, iyagodola. Cha, kusuke sekuyithi ke lapho sesithuma ukuthi ayihluphe ayilibe nje idlohle, ihluphe nje, ifuna izinto eziningi kuwe. Hayi ngoba mhlawumbe ingoba vele isikhulile ngale emkhathini, isifuna igama. Ngenkathi wena uyihlabela imbuzi uyipha igama, thina sithatha igama vele siyithathe sinike lelo gama sithi mina uma wakho uphi igama, mhlawumbe wathi uMelokuhle, nanti igama lakho liwuMelokuhle. Sebenza ke Melokuhle kuma wakho, mhlawumbe uma wakho ekwenzela umsebenzi kodwa izinto azimlungeli. Mazingamlungeli the time thina singenelela siyasebekela. Mhlawumbe ingane encane inolaka iyabulala nje, iyaginqa, bethi bayahamba beyobheka kubantu bezulu bebheka ukuthi hayi leya ngane le yachitheka, hayi ngoba yachitheka ingoba yahlwithwa ithina esiyisebenzisayo. Kuningi esikwenzayo, umsebenzi wethu mningi ngale ndlela yokuthi awumuhle nokuthi abantu abanaki. Kuningi esikwenzayo ngoba ngisho ephuzweni oludakayo, hayi ngoba abantu ngoba bedakwa, cha, yithina esikusebenzisayo ukuthi abantu bengabi nayo ifocus kuNkulunkulu. Yabo into esingayisho uNkulunkulu ukhona, but usathane njengoba bengisho ukuthi akazwani nenhle. Ufuna ngathi izinto ezinhle angeke zenzeke kepha ifadalayo. Ephuzweni ey'dakwayo ilapho thola khona abantu bayareshwa, bayabulawa. Cabanga ke usubulawa, yalicabanga igazi umkhathi ogenayo ngaleso sikhathi bakubulawa umuntu, umkhathi uyajabula, amandla abantu ayakhuphuka lapho. Iy'ngozi zemoto ziyenzeka. Ngibuye ey'ngozini zemoto. Ey'ngozini zemoto kunzima kakhulu, angifuni ukuqamba ngawo. Ngoba ngisho ungagibela etekisini noma ngathi uhamba ngaleyo moto leyo, mawukuthi i-duty yakho ngalelo langa ukuthi kumele uginqe imoto, kukhona i-ring onikezwa yona. It's a certain ring plus your code oyisebenzisayo ngaleso sikhathi. Imoto noma ungayiginqa endaweni oyibonayo ukuthi angeke iziginqike but ingaginqiki, uthathe leyo ring uyibusise ngokwekhodi nangomthandazo wasemkhathini, uyiphose ngale kwewindi noma kanjani leyo moto leyo iyaginqika. Noma esikhale nje imoto mhlawumbe usuka la eBoksburg eDavidson, kwaleso sikhathi nje 10 minutes wena usulele. Hayi ngoba ulele, it's because wena awusekho emzimbeni wakho, sengena omunye umuntu, wena usucontrola udriver. Uthola ukuthi udriver unesiyezi, akekho right, akaboni ngisho endleleni, ingoba secontrola wena, uyamcontrola ukuthi noyazini awukuginqele imoto la iginqike. That's how umkhathi ugena igazi. Yingakho kakhulukazi kuhlale kuney'ngozi, iy'ngozi zomgwaqo abantu bengaphili. It's because umkhathi ugena kakhulu igazi ngey'ngozi zey'moto.